Sihamba phambili indaba namuhla Abakamsholozi bahlela ukuledlulisa icala kuphenya ngokubulawa kwenduna Emtubatuba kanti waKwaZulu-Natal utusa ukusebenzisana nezizimele. Lezi izindaba ze-1KZNTV fundelwa samukeliso Nqulunga ngikubingelele mbukeli. Abesikhwama sikalo wabengumengameli wezwe iJacob Zuma Foundation isizonxusa kabameli bayo ukuba besidlulisele phambili isicelo sakhe sokuthi ke kususwe umshushiso omkhulu ecaleni abhekene nalo lokhu kuza ngemuva kokuthi ke uZuma ubevele ke enkantolo ephakeme eMgungundlovu namhlanje lapho ke ijaji uPitgun uchitheke isicelo sakhe sokuthi kususwe umshushisi uBilly Downer omsola ngokunekela abezindaba nezinhloli ngokugula kwakhe nokuthi ke akhululwe emaceleni abhekene nawo. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu ithe isikulungele ukuqula icala elibhekene nalowo owabe engumengameli kuleli uJacob Zuma okulindile kokuba kuqalwe ngonyaka ozayo. iJacob Zuma Foundation ithi isazosibuyekeza isinqumo sika Judge Quinn. Sizomnxusa uPresident Zuma ukuthi ayiappeal lento. Ebethe lo judge used two words in his paragraph 3 of his initial judgment. He said if necessary. Which if necessary then they must come back and do ama test. If necessary the medical personnel as oral evidence. He had said all of those things. But he said if necessary. That if necessary was hinged on the fact that there was going to be a medical report that was going to be submitted. And then if after that kunama issues, then legislation will happen if necessary. Today ukhohliwe konke lokho sekethi hayi izange ngibeka ama conditions kodwa umbhaleli if necessary usho ukuthini kanti if necessary okokuqala nje okwesibili uyasuka lo judge uthi makukhulunywa nge definition ye title to prosecute uthi manje no it must be narrow, it must not be broad because if it's too broad akekho umuntu ozokwazi uprosecute. So ngamanye amazwi lo judge usitshela ukuthi thina abantu ekumele ba prosecute la noma bekuthiwa ugangeke kangakanani as long as ne-LLB yakho uqedile. Umanyi uthi leli jaji likushaye indivo okuningi okubekiwe ngoDowner. Ukuthi mina ngoZuma ukuthi yagula ijaji aliboni lutho wrong ngalokho ukuthi uDowner ebebhizi nama CIA agent ijaji aliboni anything wrong ngalokho ukuthi uDowner join application ye DA and so on. Ukuthi uPresident Zuma kwenzeke lokhu nalokhu ngaye ijaji aliboni okurong ngalokho. Kanti NPA isamkelele isinqumo sejaji yathi leli icala selidonse isikhathi eside. Hayi siyayamkela esisigqibo senkundla kuba noko besiliqule siligangatha. Siqinisekile uba ngaba umnumzana uBilly Downer ngumtshutshisi ophuma izandla. Ngumtshutshisi owenza umsebenzi wakhe ngenzondelelo nangesineke. Lilonke ke besingakasi icingi into bangazasuswe kwelityala uzawuqhubekeka exoxa elityala elitshutshisa lide liyophela. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uInduna eMgungundlovu. Ayikaziwa ke namanje imbangela okudutshula kubulawa induna yaseKhula Village noma enicela uMsamsane Emtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. Umsaneke ube neminyaka engama-58 ubudala ubesendleleni ke eya emsebenzini okuba lisotsha e121 battalion ngesikhathi ke edutshulwa emgaqweni osedukuduku. Enye izinduna kule ndawo Almon Sithole uthi ke sebehlalele ovalweni njengoba ke ihlaba sokubulawa kwezinduna kule ndawo singamahlala khona. Uthi uhlalele uvalweni umphakathi waseKhula Village enyakatho nelikaMthaniya kulandela ukudutshula kubulawe induna uNomencela uMsamsane esendleleni ebheke emsebenzini. Kubikwa ukuthi umsane ulalele unyendlwa balisa bangaziwa bamdubula ngentululwane yezinhlavu. Enye izinduna zakule ndawo uAlmon Sithole uthi basathuthumela namanje ngemuva kwalesi sigameko. Usithole uthi abazazi noma nabo baphephile yini njengoba ukubulawa kwezinduna kuqhubeka. Uthi indlela abayilwela ngayo le ndawo akufanele ngabe kubulawa umuntu. Ube secela ngingenelela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Angazi ngempela kwenze njani le ndawo ngoba ngendlela esayilwela ngayo ngendlela esasihlumeza sihlala emahlathini kwafa abanye abafowethu. Lokho asakulindele ngasobe khona manje abasesifaka kuhlungu kangaka. Awu besicela ukuthi nje nani nabakwakhotha ake nimi impela nibheke ukuthi kanti kwenzekani edukuduku endaweni sisikwele sithile kangaka esithi kugcineni sisifaka inkinga zokukhuluma endalo kufa abantu kufa amadoda eshimizi yayo kusho ukuthi nje ngempela uzugcina le ndawo kube indawo enganakuphathwa umuntu. Undunankulu wesizwe sakwaMkhwanazi uNtuthuko Mkhwanazi udlulise amazwi enduduzo kwinkosi yesizwe izinduna kanye nasemndenini. Ube senxusa ukuthi kuyekelelwa amaphoyisa aphenye lolu daba ukuze kutholakale ababulali.
ngithi njengondunankulu wesizwe angiqale ngokukhalela inkosi, khalela induna zonke, khalela isizwe sonke, umndeni wenduna nezihlobo zenduna. Phinde ngibe nesicelo ke ukuthi sizwe sakithi uma kunje kuyaye kufanele ukuthi umsebenzi wonke siwudedelele emaphoyiseni, ngoba usebenzisa kakhulu izimo esuke kade sizazi ukuthi umuntu ubeyiphila nazo, kwesinye isikhathi ziyadala ukuthi zidukise umkhondo. Okhulumela amaphoyisa asemtubatuba, uCaptain Justice Hlabisa usiqinisekisile lesi sigameko sokubulawa kwenduna, wabe esenxenxa umphakathi ukuthi uma kukhona onolwazi ngalesi sigameko athinta amaphoyisa. Likhona icala elivuliwe izolo lokubulawa kwenduna yaseKhula Village, umnumzane uMsana. Liyaphenywa ke, sicela ukuthi uma khona onolwazi nobonile kwenzeka isigameko akathinte amaphoyisa asemtubatuba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele esemtubatuba. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthi njengohulumeni bazoqinisekisa ukuthi bayasebenzisana nezinkampani kanye nosomabhizinisi abazimele ukuze kudaleke amathuba omsebenzi kuthuthuke nomnotho wesifundazwe emva kokuphazamiseka ngenxa yokucekelwa phansi kwezitolo okwenzeka ngoJulayi. uZikalala usho kanje kade kunomcimbi wokuthula ngokusemthethweni kwezinhlelo zokuthuthukisa imboni epakisha kemikhiqizo esemakhathonini okubalwa phakathi ke-Isiphuzo iTetra Pak ePantown. Ukuthuthukiswa kwesakhiwe semboni epakisha imikhiqizo esemakhathonini iTetra Pak kubonakala kuzobuyisa ithemba kubantu nakuhulumeni wesifundazwe njengoba kuzodala amathuba emisebenzi ahlukene kuphinde kuthuthukise nomnotho wesifundazwe. Ekhuluma kade kuqhubeka umcimbi wesimemezelo ngalesi sakhiwo undunankulu wesifundazwe uSihlezi Kalala uthi ubajabulisa kakhulu ukuthi umsebenzi wokuhwebelana namanye amazwe uzobalula kakhulu njengoba kungasakho kwantela uma bedayiselana amazwe angaphandle. Njengoba nje iAfrika isivumelene ngokuthi sikwazi ukuhwebelana mahala ngaphandle kokuchajana intela singamazwe aseAfrika, sikholwa ukuthi ukukhiqiza eAfrika kuzovula amathuba amakhulu kumazwe onke aseAfrika. Oyisikhulu esiphezulu kule nkampani uWakas Ali uthi bayaziqhenya ngalomsebenzi abazoqala futhi bazibekele ukuphothula ngonyaka u2023. This upgrade is timeless. During the past 40 years, the moment this factory has been in existence, we have seen a continuous change in the needs of our customers, and those needs have been shifting from the basic portfolio to the distinct portfolio. Having an upgraded equipment in this factory will position Tetra Pak South Africa to produce the full package of portfolios and increasing the job opportunities in the local community. Kusenjalo uZikalala uthi bazoseseka izimboni ezizimele ukuze sizoqhubeka zidale amathuba emsebenzi. Lena yi-investment abatshala khona imali engango 500 million ezofaka imshini ikhulisa ibhilidi labo ze bakwazi ukukhiqiza kakhulu. Siyakubonga ke lokhu ngoba kuveza ukuthi ingxenye enkulu yezomnotho inethemba ngeKwaZulu-Natal. Sizoqhubeka siqinisekisa ukuthi siyayisupporta i-private sector nosomabhizinisi bonke ukuze sikhanda amathuba emisebenzi for abantu bakithi. Lemboni inabasebenzi abangamakhulu amathathu babe ngaphezulu kwekhulu abaqashwe njengoba kuzoqala umsebenzi wokuthuthukisa kanti amanye amathuba kuthiwa azovela uma umsebenzi uqhubeka. Lo mcimbi ubuhanjelwe nanguloyo ongungqongqoshe ozokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nezemvelo kulesi sifundazwe uRavi Play. Ngodebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV Gibika ngisePinetown. Obambe njengenhloko kumnyango wezemfundo kwaZulu-Natal uDokotela Bhani Mthembu uthi nakuba ukufunda kwaphazamiseka ngesikhathi sezibhelu ezazingoJulayi kulesi sifundazwe kodwa ke bayaziqhatha ngokuthi bakwazi ukuvala isikhala esavuleka ukusiza abafundi bakamatikuletsheni besebenzisa ke imisakazo omabonakude kanye namaphephandaba. Umthembu usho lokhu kade kuqhubeka inkonzo ukukhulekela abafundi njengoba bezoqala ukubhala ngoLesithathu ebubanjeleke kwaMashu Christian Center. Umnyango wezemfundo ubambe umkhuleko
wokukhulekela bonke abafundi besifundazwe ukuze bavikeleke kanye nokubhala okuhle. Ekhuluma kade kuqhubeka inkonzo ebibanjelwe eKwaMashu Christian Center obambe njengenhloko yomnyango uDr Bani Mthembu uthi yize kube unyaka onzima unyaka ka2021 ngenxa yembhikisho okwacekelwa phansi izitolo ngawo kwaphinde kwabulawa nabantu ePhoenix uthi lokho kwabanciphisela izinsuku zokufundisa kodwa bayaziqhenya njengomnyango ngokuvala leso sikhala esazivulekile. Because of the unrest in KwaZulu-Natal and the third wave, we found ourselves short of time. Then we developed what is called a 12-point plan. A 12-point plan was a focused strategy that we wanted to use to put all other things aside and focus on what is going to make our children succeed. Umthembu uthi nalapha okube khona izinguquko kwezinye zezifundo uthi baqinisekisile ukuthi basebenzisa imsakazo obambona kude ukuze bakwazi ukusiza abafundi. We addressed the learning losses so that we put them at the same level as those learners who did not experience learning losses. We also took advantage of e-learning. We used radios, we used different portals and platforms so that learners can access information through their cell phones. Kanti omunye wabafundi ofunda kwesinye sesikole esePhoenix uthi babonga bakwasidlodlo ukubavikela kanti benovalo bebuyela esikoleni besabela izimpilo zabo ukuthi bazobulawa ePhoenix. Njengoba ngifunda ePhoenix sesasaba ukuthi sibuyele esikoleni njengoba kade ukhona lento leyo yomlutho yonke lento uThamandi yabulela abantu abamnyama kodwa ke amaphoyisa akwazile ukunqanda lokho ukuthi sivikeleke singabulawo. Ama exams esi-red cause othisha sewenze wonke umsebenzi mayibawenze so sekukulele kuthina kuthina sifunda senzani kodwa yonke into isi-right hambe ngomumo ngoba sesutholeni umthandazo ngesontweni. We hope and pray uNkulunkulu izoba nathi as he said in the words God will never leave or forsake us so sesithembele yonke into kuyena. Ngode bokhosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngikwaMashu. Iqembu le-NFP lithi namanje lisashaqekile ngokubulawa ngehluko kobezobe egaqele sokuba likhansela laleli qembu ku-Ward 17 kwaNongoma uDumsani Qwabe okusolakala ukuthi ke udutshule wabulawa maqede washiswa ngemoto yakhe. Imoto kaQwabe ke biyimbobobobo izihlamvu inanegazi nokwenza ke ziqini izinsolo zokuthi kuqale wadutshulwa ngaphambi kokufakwa ke emotweni maqede yathungelwa ngomlilo. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14 rand 83 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe 20 rand 41 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libe 17 rand 25 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libe 1797.40 cent ounce kutholwa ngahluziwe wona ube $85.53 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lekhilikithi uThemba Bavuma usoleke abamhewulayo ngokungadlali kahle kwakhe ngesikhathi ke bedliwa eAustralia ngama-wickets amahlanu emidlalweni wokuvula ke indebe yomhlaba ye-T20 ngomgqibelo. iAustralia iwine ke i-toss yakhetha ukushiba kuqala kumdlalo kaGroup 1 obubanjelwe ke eAbu Dhabi. Ama-Proteas angene ke enkingeni esisuka ngenkathi kuphuma uBavuma nge-over yesibili esashaya ke amaranzi ali-12. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nabahlangane kusasa futhi ngasesikhathi sifanayo ngifisela ubusuku obuhle.